Usuku nosuku luqala with the word, a word a day will always chase away the devil. And our verse of the day is found in the book of Psalms 124 verse 5. Makabonga uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu phunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi, ugibe lwaphukile, thina saphunyuka. Nali ivesi namhlanje esireflecta ngalo unyaka. Sesisalelwe inyanga eyodwa suqede u2025. Masibheka izindawo esidlule kuzona, inhliziyo yethu ithi makabonga uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Makabonga uJehova ongavumanga nempilo yethu. Makabonga uJehova esithe sidlula emanzini amaningi wangavuma ukuba sikhukhule, okuthe sidabule emlilweni wangavuma ukuba sishe. Ngakho simile namhlanje sibuke emumva, sithi kube wena uNkulunkulu ubungenathi, ngabe safela endleleni, ngabe saphelela endleleni. Ngakho namhlanje simile siyamemezela, sithi mhlaba wonke yizwani, makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Athi umbhalayo, umphefumulo wethu uphunyukile, uphunyuke njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Sathi mase siphunyuka, ugibe lwaphukile, ngoba lukhona ugibe belibekwe isitha phambi kwethu. Kuke kwafika ugibe lokugula, abanye babangwa nezibi babuye esibhedlela, kodwa ugibe lwaphuka, thina saphunyuka. Abanye bangene engozini zemoto kwavalwa amehlo, kodwa ugibe lwaphuka, thina saphunyuka. Abanye make baxoshwe nasemsebenzini, baphathwa istress esimangalisayo, kodwa sadlubulundela saphunyuka. Ugibe lwaphuka, thina saphunyuka. Ngakho simile namhlanje, asiceli lutho Nkosi, asifuni lutho, kodwa sizothi makabonga uJehova, makabongo kaIsrayeli, mayibongwe inkosi ongasinikelanga kube sibe impango yamazinyo abo. Ngoba sidlule emgwaqweni ethile, sathi masidlula nje kwasala kwenzeka ingozi. Hayi ngoba sisile, hayi noma sihlakaniphile kunabanye, kodwa ugibe lwaphukile, savele saphunyuka. Sidlule endaweni, sathi masidlula abanye basala babanjwa inkunzi. Hayi ngoba singcolo, kodwa siphunyukile ogibeni. Kunabantu ababanjwe izifo ebezisiphethe nathi, bangaphunyuka bona, basala enkundleni, kodwa thina namhlanje simile. Ngakho siyamemezela ekuseni, makabonga uJehova. Khona imizi kulonyaka engcwabe more than 3 times kusukela unyaka uqalile, kodwa kwakha kaze kube nane funeral eyodwa. Hayi ngoba uthandaza kakhulu, hayi ngoba uya kakhulu enkosini, hayi ngoba uya kakhulu enkonzweni, kodwa umusa kaNkuluNkulu. Ngakho makabonga uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Makabonga uNkulunkulu. Abanye badiliziwe emsebenzini bene experience engcono kuneyakho, futhi befunde kangcono kunawe, kodwa wena wasala. Hayi ngoba kukhona okwenzile. Makabonga uJehova, mayibongwe inkosi engasinikelanga ukuthi sibe impango yamazinyo abo. Ugibe lwaphukile, thina saphunyuka. Namhlanje kuseni ngifisa uye enkosini uyobonga uNkulunkulu, ubonga uNkulunkulu ngakwenzile, ubonga uNkulunkulu ngeimpendulo akakunikeze zona nangeimpendulo akangakunikezanga zona. Uvuka ukuthi makabongwe, makabongwe uJehova, mayibongwe inkosi yethu. Vuka namhlanje kuseni, ungacela izinto eziningi, kodwa ubala kakwenzile, uthi makabonga uNkulunkulu ngalokhu, makabonga uJehova ngalokhu, makabonga uNkulunkulu ukuthi angikaze ngilale esibhedlela kulonyaka, makabonga uNkulunkulu ukuthi ngisenophahla phezulu kwekhanda lami, makabonga uNkulunkulu ukuthi ngidlule ingozini ezinzima ngaphunyuka. Makabongwe akasinikelanga ukube sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile, siphunyuke njengenyoni ogibeni lwabacuphi, ugibe lwaphuka.